Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sebephawulile-ke abalandeli bamaskandi nge-albhamu kaKhuzani eyaphuma ngoLwesihlanu. Izinto ekufuneka zithi mazenzeka zisishiye nemibuzo, sizibuza ukuthi kanjani, ebese siphuma ne-conclusion yokuthi konje sekukhona lento yokuthengwa kwama-views ko-YouTube. Uyabona ukuthi indlamlenze ishaye i-albhamu ena-19 songs, ebese kuthiwa lungakapheli nje ngisho usuku iphumile lo albhamu sekunengoma ene-1,000,000. Lokho bekumele kusithuse siyi-South Africa, kushiye nemibuzo. Bekumele lokho kuconfirme lento ehlezi ikhulunywa izitha zokuthi uKhuzani uyathenga ama-views, uyathenga yonke into. Kodwa awukwazi ukukhipha i-albhamu enkulu kangaka eney'ngoma ezimnandi kangaka, i-albhamu esisetshenzwe kangaka, i-albhamu ena-19 songs, ebese ulindela i-1,000,000. Kuthi sekunengoma ene-1,000,000, i-albhamu ingakaqedi ngisho 2 days. Sikhuluma nge-albhamu la, asikhulumi nge-single track, sikhuluma nge-albhamu. Iy'mangaliso sayigila kwi-single track zabonakala. Wafika uNtunsula naye wagila ezakhe iy'mangaliso kwi-single track yakhe, siyazazi iy'mangaliso zeGucci. Uyabona? IParis yagila iy'manga ziyabonakala, ziyaziwa iy'manga zeParis. Sikhuluma ngama-single track lapho. Uma encintisana ama-single track, iParis incintisana noMjololoyo, waphuma iGucci seyizogqiba umgodi. Uyabona? Okuyinto leyo efair mawuthi uyayibheka kahle ukuthi okay, kwaphuma i-single track iParis. Okay. Yalwa. Okay, uKhuzani wakhipha i-single track, uMjololoyo walwa, wagila iy'manga, wavula igebe, wagubha imigodi, waqopha imlando. uMjololoyo wahlukanisa unyaka. Okay, salamba ikhopha kulokhu kuthiwa kuzophuma i-albhamu, ingaphumi i-albhamu. Wabona uNtunsula ukuthi okay, ngoba lento ayijahayo ujaha i-single track ethi uMjololoyo, akangayikhiphi i-albhamu, akakhiphi i-single track iGucci. Kube iyona nto ezokwenza isense uma kuthiwa uhlula uKhuzani ngayo, kube umhlula kuma-single track. Nangempela wayikhipha i-single track okuyiGucci. Uyabona? Noma-ke ingakafiki kwi-level yoMjololoyo, ngoba masikhuluma ngoMjololoyo sikhuluma nge-Song of the Year ehlukanise unyaka, ngoba masikhuluma nge-Song of the Year sikhuluma ngengoma ehlukanise unyaka ekuyiyona esingene ngayo onyakeni omusha. Uyabona? iGucci izamile bafowethu, yazenza nayo iy'mangaliso zayo ngendlela yayo, although ingafikanga emangalisweni ezenziwa uMjololoyo, kodwa ikwenzile nayo okuqondene nayo, njengokuthi lishayile 1,000,000 ungakapheli u-24 hours iphumile, okuyinto leyo ewumlando enkulu. Yakwenza iLokhuzi uMjololoyo wabeka umlando owawuthi shaya 1,000,000 in 1 day. Uyabona? Yafika iGucci yashaya 1,000,000 before the day ends. So okuyinto leyo okuwumlando omusha owenziwe iGucci kuma single tracks. Uma uKhuzani esesikhiphela i-albhamu, angeke usuthathe i-albhamu manjena sewuhamba soyoyikhomperisha neGucci, sewuyothi hey iGucci ihamba yodwa, ihamba phambili, awubheka ama-1,000,000. Uyasangana mawunjalo, uyasihlanyela, uyasikulela. Kahle nje awukahle ukusinyela wena, sijwayela kabi wena. Ungafanisa kanjani i-single track ne-albhamu ena-19 songs uyifanise ne-single track? Into wonke umuntu ovela athi mbo engomeni eyodwa. Ayekani ukusijwayela kabi nina, yekani ukusijwayela ukunya. Uyabona uKhuzani kule album
biggest achievement kunomlando eyuqophile le album. Into yokuqala nje umlando wokuthi i-album for the first time kuMaskandi ina 19 songs. Umlando loyo. Umlando wesibili ukuthi kulo 19 songs ingoma zimnandi zonke, akuskipheki, akweqeki. Unext awushayeki, zimnandi zonke. Umlando loyo. Ingoma nengoma ine message yayo, inesigqi sayo. Hey bafowethu uthi le ngoma ingithinta kubazala abangishiyayo, ithi jiki kufake esontweni, ikumotivate, uthi usathi usesontweni uyamotivateka, ikufake eviyweni lebutho, ikufake insizweni, nangu wena sewuyagiya, uthi usathi uyagiya, nangu yona manje seyishaya izitha, kuyaliwa manje sempini, uthi usathi sempini, nayi seyikhuluma ngempilo manje yena seyiyaqhwasha, seyiyakukhumbuza ukuthi hayibo qaphela lokhu kuzuzuze lokhu. Le album ayikho ingxenye yempilo yomuntu engakhulumi nayo. Bese uzongitshela ukuthi le album ke usungayicomparisha ne-single track. I-album hayibo, wena yeka ukusangana wena, yeka nje ukusangana. Uyabona, zikhona insizwa lana esizibonile, insizwa ezikhombisa ukuthi zinengqondo esebenzayo, ziyile esikoleni, insizwa enjengomgibe kanje. Uyabona, insizwa ezithi ngisemdletsheni impela kodwa ngeke ngwahle amandla enye insizwa, ukhuzana uqulile la. Zikhona insizwa bakwethu, ziningi insizwa emdletsheni ezisebenzayo ingqondo yazo. Uyabona, mina ngancoma ingoma kaMthandeni, ngancoma iParis. Uyabona, ngayincoma bafethu ngayo yonke indlela, ngakhombisa ukuthi umtalapho, ingoma. Angeke sidlane bakwethu amandla, ingoma mayimnandi imnandi. Ingoma mayimnandi imnandi. Ngoba phela sibona abangani singama opponent. Ngiyi-Blue Nation mina, ngiyona i-Red Nation. Uma ngabe ngincoma okuhle okwenziwe uNtuntula, ngizokuncoma ngikuncome bese ngivuka ngakusasa ngiyakudalapha futhi. Uyabona, ngoba phela asincengani bakwethu, sizimbangi. Uyabona, angeke sincomane size sikhothane ihlama. Ngizokuncoma namhlanje ngivuke kusasa ngikushaya ikhanda nje, ngoba ngeke nje. Uyabona, nangu lo mfana umgibe ufike wancoma. Uyabona, uthe esencomile wavuka ngakusasa esegqoke ezinye impahla washaya. Uyabona, okuyinto understandekayo ukuthi okay, la u-honest, ingoma imnandi, la useyatalapha, sekuyigame. Into leyo ebonakalayo bafethu, eclear, eyakha isense ukuthi as much as kukhona okuhle engingakubona emdletsheni, kodwa futhi igame umdlalo omuhle mawuqhubeke. Uyabona,